Sanibonani bangcwele, ngiyabonga ke ngokuthi ningibithe. Ngiyashumayela ke mina, ngike ngashumayela lapha emngcwabeni kaMasango. Kushoniwe mufi wakokota ebhokisini, wavuka ngikhuluma nyalo udle mabe. Sukuma lapho Zodwa bakubo. Sukuma mufi. Nangu Zodwa nangu. Udle amabele ke ngashumayela wavuka nangu Zodwa nangu. Haleluya. Yes, ebuyaphi na ngoma manje? Yes man, kufiwe man. I'm brief man. Respect the dead nkosi yami. Wayilale thule. Akuyona fine ngathathi kahle man. Wayilale boxi. Hayi khona manje. Yini okhuluma ngayo manje? Wanyiwe nje. Ya. Ma imufi beyenza so. Wabona ukuthi bakucashe umfundisi uyongcwaba umuntu ongayazi. Tshela ukuthi uyoshumayela ukuthi kufe igogo kanti kufe umntana emncane, angithi awuyazi. Imufi beyenza so besigroova nayo man. Hayi. Kwebule ngane yami. Bashini bo. Hayi ngifiwe bo. Kuthathi ke khuluma fast ke sijahile phela Hayi angakhulumi, mufi be angakhulumi. Hayi man ngoba man. Kashaka kuphela. Hayi bo. Akakuphela. Hayi man. Hey. Ngicela ngitshele lo yekele kuphapha lo wenkukhu lo. Angithi shisho ukuthi inkukhu sitawudla masiqeda kusebenza. Qale singcwaba umufi. Sitawusonzela kuye masinyane. Sitawufika kuye ke fast masinyane. Hayi wemfundisi akusinkukhu oyijwayele leya. Umdula Skrillers, top notch yenkukhu. Inkukhu enemendlela. Wayiva neliphungo lakho. Hey yini umdula Skrillers? Wemlethu, sonjela mlethu ngiyaqolisa. Ngicela ke itshayi. Ya, uyifake nasosa. Hey madoda ngiba neliphungo lakho. Mndeni kwasibeko. Sicela ukuthi nisinike nje kwa 20 minutes sidle. Mufa akajahi. Uthi abajaheni ngoba basibeka dunusa. Akukho umuntu odunusa phinde ajake. Ebusimlani. Valeni nidunusa ke naye ke nidunusa nelibhokisi. Sisikudla manje labantu. Wayilale thule. Wothi mjum foka grillers ungambitha ke lapha emngcwabeni nato fry ke afryele mufi. Ngiyadlala ke. Uthi asinikhumbude ke ukuthi lapha eTonga asesekhona ke emashisa nyama akhe lamabili ke yokuqala ke ilapha ke ngu three-way stop ke yaseTonga ke kumgwaqo loya ke eMangweni kanti lenye ke ikhona ke lapha ke eTonga e-taxi rank ke kumgwaqo loya esibhedlela. Uthi kani hayi kamhlushwa nani anisibancane ke iyavulwa ke iMdula's Grillers ke lapho kamhlushwa ke opposite ne-Usave, lokusho ukuthi nawe kamhlushwa nawe ke utawuthola ke lithuba lokuthi udle naye inyama lesezingeni lelisetulu ke. Nkomazi awusimncane ke ukhona ke Mdula's Grillers kudonati tindzawo lengithibalile eTonga ke emgwaqeni uya ke eMangweni ke nase-taxi rank ke kumgwaqo loya ke esibhedlela kani ke nakamhlusha ke opposite Usave. Mdula's Grillers, the best flamed grilled chicken. Mfoka Grillers.